Wajojo. Umthetho wakho mina ngizophila ngaphansi kwamaphutha akho kuyoze kube yini. Mnganami ngiyaxolisa ngithakathiwe mina I'm possessed. Uyabona lesi uyabona lesi isinyana sakho lesi isona kanye sakwenza walahla indodla zami zelotho isinyanya kabi songaloko uthi ngithophezele ngaso sezwa Kodwa buthi ngiyaxolisa. Ungaxolisa uzofikela uthanda khona. Sithi singesi there is no sin goes unpunished. Ayibo manje uqonda ukuthini-ke ngalokho? Yima. Hayi, ngikhishwa endlini bila nginendlini. Sikhishi. Bisela ume. Hayi. Hayibo niyathi manje kuJojo. Mnganami ungayenzi leyo nto. Sikhishi buyisele umbese endlini. Oh, kanti seniyazana. Awungeke ngene. Mana usiyakwazi ukungena la? Baba Jesu, sengiyinikele mina ukwenza noma yini ukuze ngixolele isono sami. Lalela lo mfana. Ngizofuna ume la. Ugade la kungangeni noyedwa kwawena imbala. Ungalokothi ungene la ngoba mina lo ngisabhizi phela ngaphakathi sizwa? Hawu ungathi ulara ngaphandle uphuma mesuthu busy ngaphakathi. Oh sesiyaqophisana. Cha asiqophisani. Ngithini mina? Uthi wena ubusy la ngaphakathi. Ngikephi mina? Ulana ngaphandle. Angizwanga? Ungaphakathi. Very good. Ngibambe kanjalo. Ngeke. Lo mjito ngenza isilima lona. Uthi angikadela ngaphakathi kodwa ungaphandle. Angeke kodwa angiyeke into zabathakathi. Impumelela ngithole. Enkulunkulu sangikhumbula. Bhuti unjani? Sawubona bhuti unjani? Hayibo we sisi apha amamenazi akho. Amamenazi? Oh relax, ama-document akhona esikhwameni ngiyacabanga ukuthi nawo akhona. Ngabe uzodinga access 5? Yazi we sisi angiboni ukuthi uyaqonda ukuthi sikhuluma ngani la mana ke adlule futhi lapha wena ke ubekwa yini la. Ngifuna umnikazi wendlu. Umnikazi wendlu Ukhona noma akekho? Akekho. Okay, alright. Mana lalela. Ukhona. Ayibo bhuti kanti which is which? Ukhona akekho? Ukuthi usacashile okwamanje kodwa yonke imiyalezo inikezwa mina mase ngiyadlulisa.
Okay, ngifuna ukuthwala. Ngiphethe u-10K. Lalela mina umnikazi womuzi futhi mina othwalisayo ubabuze bonke nje abayithatha lento bayinikezwa yimi lo futhi letha la imali ngikwenzele. Manje ngempela uzimisela ngempela ukuthatha lento. Yebo bhuti, ngizimisele. Sengizame kakhulu empilweni akuhlangani. And nabantu abaningi bangitshela ukuthi empilweni zabo angahlangani. And lokhu bathatha lento nje bathi kwalunga. Nami ngithi ake ngizame ukuthatha lento mhlawumbe izinto zami yizolunga. And I was the top student in English. Yazini asivele nje sikuyeke konke lokho. Lalela yazi nje la ekhaya kunemthetho ethi ayike ithanda ukuhluka. Uzodinga ama-manners nani konje? Lalela ke top student la ekhaya ungabe usaqedela ngiyazi mina ngingayinika ngisho 5 round. Awu yazi umthetho wokuthatha inyoka la ekhaya ukuthi ulala nami. Dakiwe. Hawu hayibo manje wesisi wena usuncamela ukuthi ulale ngenyoka. Awusho kanti usumngakanani umonakalo lapha egarage lakho. Kanti ke igarage idinga abane imoto wena ngabe unayo imoto? Awu yazini sisi asivele sisidlule lapho senze esikuzela. Ungangeni noyedwa kwawena imbali unganokothi ungene la. Ha usekwena hlamba yazini wesisi awuphenduka ubhekele sungaze ubona izinto zala ekhaya. Moya wasemali umthakathi usefukile Mane yami. Ngiyakuzwa lana ufuna wena ukuthwala. Yebo baba, kunjalo. Mane yami. Akukho okungcono obungakwenza. Ngoba phela ukuthwala akuyona isolution. Baba kukhona okungcono ongakusho kunalokho. Phela ngiyawazi amagalelo akho. Lapha ekhaya asithwalisi. Angithi umuntu othwele uba nomcebo abe nemali. Yes, of course. Exactly. Mina ngidila nokufa. Ngilwa nempumelelo yabo bonke labazama ukuphumelela. Manje mase ngikuthwalisa usho komele ngilwe nawe. Asithwalisi thina siyabulala. Nina kini ni selfish ni anomhobho. Ngimbonile uba wakho sethenga iquantum entsha sha. Hayi ngiyanibonga siyobona kuyophelela. Hello?
Hayibo. Ubaba. Ukingxenye nequantum. Khona manje. Oh yeah.